Hello everyone, welcome to Bambatha Kamncwazi. I'm here to update you of what was happening on iTonga. Namhlanje mhla 19 August 2025. Okay, uphinda bakithi usibukela uzama lapho ubhizi uzama uzikamela ikhanda lakhe. Wabe esekhuluma uphinda esho khona ukuthi isixazululo sokuthi baphume kulento ukuthi abulale uGadla. Washo khona ukuthi ayisekho imali yanele ukuthi baqhubeka bahlale lapha abakhona. Wabuza uzama ukuthi manje sobuyelane nezulwini. Washo ukuphinde ukuthi kumele kufe uGadla kuqala ukuze bezokwazi ukubuyela emuva. Wabuza uzama ukuthi uzokwazi yini ukubulala uGadla ngoba usezanywe kaningi kodwa lutho ukufa uGadla. Njengoba phela sike sabona uMaMbhele ukuthi useyazi ukuthi uMakhumalo washaya ingane yakhe ingenzanga lutho emsebenzini, uyahlanya naye akafuni lutho nje azoluzwa ngabantu bakaMagwaza kangangoba useze watshela uMbali ukuthi akahlukane noSanele. uMakhumalo uza kaDladla uzozehlisa bandla ngalento ayenza nangememeza esangweni, hhayi usondele umndeni wakaDladla ebese eyasho uMakhumalo ukuthi uyazi ukuthi uwone kangakanani kaDladla ikakhulukazi kuletho okuhle ngoba wamshaya ekubeni ngezanga lutho. Wacela uxolo nje impela uMakhumalo emndenini wakaDladla. Kwasho khona ukuthi uMaMbhele uthelwe ngezibonkolo wathatha lamaveji aphethwe uMakhumalo wasakaza phansi. Bathi bayamkhuza uMaMbhele wavele washo ukuthi ngasho ngathi angifune lutho oluyophinde lingihlanganise nalo mfazi esho uMakhumalo. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukuqinisa notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.